Na umjovo nami engikuhlanganisele wona mntaka babekhaya. Number 1, nciphisa abantu abangakusizi ngalutho empilweni. Number 2, ungabagcini abantu abangenayo iplan ngempilo yakho. Yekela ukuncenga abantu abangenandaba nawe. Phuma kubantu abahlangana ngabantu abanakusasa labo bantu. Let me tell you something, ungazithola ususesixukwini ungaze ungene kanjani ngoba nje wena uhluleke ukukhetha isixuku ekumele uhambe naso. Uthini umprofeti namhlanje kuwena? Ngifuna ukuthi kuwena ungalinge ubeke impilo yakho kumuntu noma uncenge umuntu ngoba ufuna ukuthandeka kuye. Ungayenzi into ongayifuni ngoba ufuna ukujabulisa abathize ekubeni wena ukhala. Empilweni yiba nezinto ezingamaphupho, ulilandele iphupho lakho ukuze lifezeke. Ngifuna ukuthi kuwena ungadikibaliswa izinkulumo zabantu uma ufuna ukuphumelela ngoba bazohlezi bekulandelisa ngamagama. Yiba nguwe, ungazami ukuzenza omunye umuntu ukuze nento oyenzayo ihlezi ibukwe nguwe. Nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo. I am Prophet Musa Mtolo, the moving navigator is searching your breakthrough. uNkulunkulu akakubusise, akupha amandla, akakukhanyisele kukho konke. May the good Lord bless you. 2021 siyaphumela.